nangu mfowethu yobe khona ishooter. Okunye-ke ma-artists siswam ngiyacela ngoba ninama-artist amanye niwajwayele. Ama-artist yonke akhona bafowethu ngiyacela nangu ubaba la uDlamini weBhemiko TV uyiseshe lapha uthi Bhemiko TV ubuka ama-followers ayo. Ngiyacela bafowethu nize eSangro House nize for ama-interview. Mawufuna unomshado ufuna kushuthela umshado wakho nangu baba uDlamini. Mawufuna into yakho ivele ku-YouTube ufuna uku-advertiser nangu baba uDlamini. Anything mangabe une-podcast ofuna ukuyenza mina nje ngizoshutha uye manje. Kusasa sebese-ofisi eSangro House ngizoshutha ngizokhuluma nabantu ngizoxoxa nabantu noma ngabe yini lento yini lokhu yini baby shower yini imshado yonke lemicimbi yakhona le woza na ukhipha into eclean ngena manje efonini yakho uthi Bhemiko TV ubuka uMosi ushuthi izayoni ubuka into ayishutha uthi njani. So ke mabe khona ama-artist afuna ukuvela la kwi-TV ngicela sondele ngoba ithuba lisekhona. Okwamanje siwenzela mahala shayini izandla. Ama-artist okwamanje siwenzela mahala. Mali khona i-artist ngicela lisondele kuye libhalise sizothatha abawu-10 kuphela sibenzela mahala. Nangokuqala uzokushaya i-interview uzofika e-ofisi akushaya i-interview uyibone i-interview emva kwalokho ubuka abantu abazokulandela bangakanani. Inkosi ibusise.